Alikhe lishona lingenazi ezalo yamkela ke nazi ezosuku. Kwethulwe Isigodlo Sesilo Ondini ziyakhala izaseLesotho ezisebenzela eNewcastle kanti ke ziyayishuka Imbodla kwasemvoti. Lezi ke izindaba ze1KZNTV kanti wena uzifundelwa ke uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Sekudluliselwe ngokusemthethweni Isigodlo Sesilo Umisuzulu kazwelithini Zulu esaziwa ngokuthi kwaNkomonye Ondini enyakatho nelikaMthaniya esesilungisiwe kabusha kwafakwa nempahla yasendlini entshaceke ngosizo likasomabhizinisi wasophongolo uPhumlani Ngwenya. Kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba le1KZNTV uNgwenya uthi wonke umuntu ongumZulu akube khona kwenzayo ukutshengisa ukuthi uyakhathalela ubukhosi bokwaZulu njengoba naye enzile yize bekhona bamgxekayo. Lesi yisigodlo Sesilo Umisuzulu kazwelithini esondini enyakatho nelikaMthaniya. Sidluliselwe ke ngokusemthethweni namuhla kuyisilo samabandla onke ngemuva kokuthi ke usomabhizinisi wasophongolo uPhumlani Ngwenya elule isandla kuba silungiswe kabusha waphinde kwafaka nempahla yasendlini entshaceke. uNgwenya uthi konke ke lokho akwenzayo ukwenzisa ukuthanda ke isihlalo sobukhosi. So ke namhlanje sizo handover lendlo ngoba ngapha ngasolundu Nongoma ebengenayo kahle indawo esezingeni lakhe ibikhona le ndawo nje maniyibona yiyo ibikhona kodwa ibingeke ezingeni lenkosi yamaZulu. Isizwe samaZulu sinenkosi enisidumile nesizwe samaZulu sazi umhlaba wonke isizwe samaZulu sinamandla. So ingakho ke ubayithe sithe asemnike lenxuluma ukuthi akazogoba madlanga la kube ilawu lakhe elisesizingeni eliphezulu. uNgwenya uthi abantwana baseJerusalema bayithanda inkosi uJesu babezeke beyindlalela izingubo kanye namahiya abo phansi ukuze ke inkosi inganyatheli emhlabeni ongcolile. Naye ke usifanise nabo ngenxa yothanda nalo ngesilo nobukhosi bakwaZulu. Izakhamuzi zaseJerusalema kuthiwa abanye babe namatshali bawandlala phansi, ababe namablanketi bawandlala phansi, ababe namajazi, zonke izingubo zabo zokugqoka ezinye abanye amahiya babengidlala phansi ukuze uJesu ehambe nofo ngoba kwakuyinkosi yabo. So ke babekhombisa ukuthi bayamthanda, babekhombisa ukuthi abafune lutho ngaye. So ke nami ngomunye walabo bantu abafana nabaseJerusalema nje ubona kunjena kucwebezela kunofo senze ukuthi inkosi ingalokothi izwa amakhazi, ingalokothi izizwe nezizungu azathi ihleze erumini lasehotela. Sithe ayinethezekela yenze yonke into ethandayo kulendlo ihotela mawulibheke kahle uliboke kahle. So siyamupha sithi ke bayethe wethu hlala la. Kuzokhumbuleka ukuthi ke kuke kwavela imbiko ethi ke isilo samabandla sihlala ke emzini walosomabhizinisi osophongolo. uNgwenya ke uthi yize noma esethola ukugxekwa kuvela nhlangothi ezahlukene kodwa ke angeke aye ukukhonza isilo. Uthi wonke umuntu owumZulu kumele kasikhathalele isihlalo sobukhosi. Bayogxeka ngicabanga ukuthi mhlambe nabo abaze bagxekela abasekudini abasondele eduze ukuze bakwazi ukubuza lo Ngwenya ukuthi lo Ngwenya uyisima kanjani noma babuze yona inkosi uqobo bangacangi beqagele besekudini bebuza inkosi ukuthi endlula mithi lo Ngwenya uyisima kanjani, simbone esondela kuwe, simbona ekwembathisa ingobe efudumele nenkosi yobatshela ukuthi uNgwenya uyisima kanjani. So nami ngizithi ke ngiyabezwa bayakhala kodwa ke angeke ngikwazi ukushiya inkosi yami ehlathini inethwe izimvula ngikhona bekukhona engakwenza njengalabo baseJerusalema bakwenza enkosini yabo uJesu. Angeke kusize ukugxeka kodwa into ebalekile ukuthi sibambisane ngoba sonke inhloso yethu ukusiza uZulu wonkana nenkosi yamaZulu. Sisondele esihlalweni singagxekisi sekudini ngoba suke sigxeke nabantu abawusizo sithina singaze sithi laba abantu siyabahlasela ngeinkulumo kanti laba bantu ibona ngempela abagada isihlalo nabasiza isihlalo. Okhulumela isilo samabandla umntwana weAfrika udlulisa amazwi okubonga ngomsebenzi omuhle owenzelwe isilo samabandla. Asedlulise ukujabula nokuthokoza umsebenzi enziwa uMtimande, umsebenzi esishaqisile emihle. Ngigcina ukuvakashela na 3 months ago yonke into ayibheke phansi kungasiyo indawo ongayibiza indawo ohlala ngonyama kodwa engibona namhlanje uyangishaqisa sithi isilo lapha esikhona siyabonga kakhulu kumne wabe esamphiwa uNkulunkulu uMtimande
umtimande lokhu kwenza konke nje enhlizweni akathunywe umuntu aka-charge imali yamuntu kodwa uthando analo lengonyama yakhe indlela abahloniphana ngayo sithi uNkulunkulu abapha amandla ukuthi bebamsane nawinhlelo ezinkulu sesizwe ukuthi kuye phambili. Uphinde wanxusa nabanye osomabhizinisi ukuba nabo ke besika iphethini kungwenya nabo ke besondele eduze kwesilo ukuthi ke lokho abanakho behlephule belekelele kanjalo ke nabantu abangathathi entweni. Isilo sifisa nje ukuthi the entire kingdom uma ubona komakhelwane ukuthi kunesimo esingekho kwi-level yobukhosi ngoba isilo sifuna ukuthi abantu bakwazi bephile kahle. Ogogo asibheke ukuthi ogogo nobani bonke abahlali bakulelizwe ukuthi bahlezi ngalendlela echazwa kuthiwa yiyo yini njengoba sibona nje lana ukuthi cha isimo bengasekho esimeni that is why bungasakwazi ukubona ingonyama Ondini. Abanye babazoyipoliticize ukuthi inkosi ayihlali lana, inkosi ayikwazi ukuhlala lapho endaweni engekho right. Ngakho ke sihlaba ikhwela kosomabhizinisi sithi sicela osomabhizinisi benze okuhle benzele isizwe sakwaZulu, omama bethu, omkhulu bethu, omzala bethu abakhubazekile. Zikhuthaze nje wazi ukuthi umakhelwane uhlezi esimeni esinjani. Ungahlali nje uthi wena uthanda inkosi kodwa uyisiqumama sani ungasona isiqumama sesilo. Lezi ke izindaba ze1KZNTV ngengosamkeliswe Nqulunga ngisolundi. Izisebenzi zezimboni eNewcastle sezinxuse uhulumeni ukuthi angenelele kwisimo sempatho eziyithola endaweni ezisebenzela kuyona njengoba ngesonto ledlule kuze kwashona abantu abane ngesikhathi kusho indawo abahlala bephinde besebenzele kuyona. Iningi lalezi zisebenzi lithi kunzima ukuphindela emakhaya abo eLesotho njengoba zangena kuleli ngendlela engekho emthethweni osekuze kuphoqa ukuthi zilale emgaqweni. Senzima isimo kubasebenzi basebafemini eNewcastle emva kokusho kwesakho abasebenzela kusona baphinde bahlale kusona. Bawu4 abantu bashonile. Akekho umuntu wazi ukuthi kwenzakala kanjani that day ngoba besebenza sonke nje sezomsindo supervisor wethu asitshela ukuthi kuyasha. Masibheka le kwenye ifem ngoba lama fem awu2. Masibheka ngapha on the other side siyabona ukuthi kuyasha vele. Sabaleka. Isimo sisebenza kuzo le mafamily le Newcastle high. Okay no siyasebenza into esikhala ngayo epeace rate. Asinawo ama payroll. Siyasebenza nje. Indawo yokuhlala sihlala khona le mafamily. Indawo engathi ingcolo yamakhaphulu kuphela from the high. Awukho right at all kodwa ye siyasebenza ngoba sifuna imali. Iqembu Team Sugar South Africa ngesonto ledlule limashile emahhovisi omnyango wezabasebenzi eNewcastle ukuhambisa izikhalazo ngalabasebenzi. Imasho oqala sesenze nabantu besimame bodwa bengaphezulu 30,000 samasha sakwalabor safuna le insizwa lezi ukuthi abaregister abantu babe under uDepartment of Labour. Abantu abasebenze endaweni right bangalali futhi ngaphakathi ngoba lesifo lesisenzakala ngoba sekushela kwafa abantu sake senze kwenye ifema beDusan leader kwashonela abantu phakathi. So lento lena umthelela omubi ngoba labantu abala abaphetha ngesikufihle nje amachana asebenza khona bahlukumeza abantu. Akekho umuntu ongathi uzokwenza umkhono u6 cent kusho ukuthi kumele wenze umkhono ongaka u5000 ngelanga ukuze uthole u20 rand ngelanga. Ibhlungu lento enzeka la. Thwala uthabanekazi bezimboni basemafemini abafuna ukuhlonipha amalungelo abasebenzi. Abaningi abantu abaregister iqiniso lisho ngoba abantu abaregistayo ilabo abala emphakathini abayilocal. So into abenza abantu abalama boss namashana ayabaxosha laba lekhaya ngoba register ngoba kumele bakhokhe ini ama UIF labor kumele bathole ama UI19. So sebe importer labantu laba inyanga nenyanga ngena amathekisi kungena amabhasi ngena izibhontshi wena amabasket uzubone namabhavu ngakazi wabona misoko emkhonto la. Ziningi izinto ezenzeka la emangazayo baphinde bashadele khona la bashadiswe khona la esontweni badla khona sekuphenduke nedayiswa utshwala la sekudayisa ukudla la usho ukuthi ngamanye amazwi lama companies la asehlukumeza abantu uthi uma usebenza la ulala ngaphakathi baphinde bathatha imali ekuthile kuthiwe yokudla nani uzohamba ekhaya unganalutho
awuna permit yokusebenza awurejistiwe njengalesimo esikhona la labantu abashonile aba4 bahleli la abakahambi. Kanti umnyango wezabasebenzi awutholakalanga ukuphawula ngalolu daba kodwa ngesonto ledlule wakwazi ukwamukela isikhalazo kwiqembu iTeam Shuka SA. Kudebo Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuChannel 261 ngiseNewcastle. Akwapheli namanje umdonsiswane ngaphansi kamasipala umvoti kwaZulu Natal kulandela ukuthi ubuholi balo masipala bhalela amakhansela eIFP izincwadi zokubachaze mayelana nokungaphumeleli emhlanganweni ize ibe mine ngaphandle kwesexoliso. Kuzokhumuleka ukuthi kamumva nje ubuholi obukade buphethe lo masipala sebushiye imihlangano kabili ingaphelile. Ubuholi ke balo masipala buveza ukuthi kudingeka ukuba lamakhansela aziphendulele ngalezi zenzo kungakadluli kulesithathu olizayo. Ubuholi bomasipala umvoti bubhalela amakhansela eIFP izincwadi zokubachaze mayelana nokungaphumeleli emhlanganweni izibe emithathu ngaphandle kwesixoliso kanye nokushiya umhlangano ungaphelile. Umeya lo masipala uPhilani Mavundla uthi ikomiti eliqondisa izigwegwe kulomkhandlu luthatha isinqumo ngalamakhansela okubalelwa kwamakhansela eIFP kanye nelilodwa leABC. Libe seliqala ke lihlala leli komiti kuleli sonto lese lithathe inqumo ke ngamakhansela eselove imihlangano amanye awo imihlangano yabamthathu amanye awo yabamine amanye yawo kwangaphezulu. Kodwa ke okwenzakele nokubikiwe emkhandlweni kube ukuthi sibheke ekuthenini onke amakhansela aselove imihlangano iyazeva kwemithathu. Yona bokufanele ukuthi usomlomo baba Masonda wathumelele izincwadi ewachaza ukuthi siyacela ukuthi awakake achaze ukuthi yini yenza ukuthi ashiye imihlangano ibanjiwe, yini yenza ukuthi angeze emhlanganweni, angathumeleke nanencwadi mhlambe zezixoliso. Okusenzekileke nkosazana okwamanje onke kamakhansela lawathintekayo asathunyelelwe lezo zincwadi. Kulawo makhansela ke kunamakhansela eIFP bese kuba nekhansela elilodwa leABC. Uqhubeka ngokuthi uma lamakhansela engaphenduli kufanele axoshwe ngokomthetho. Umthetho uthi uma ngabe ulova imihlangano izibe emithathu kufanele uqoshwe emkhandlweni usho njalo umthetho. Kodwa ngaphambi ukuthi ufike kulokho kufanele kuqala kubuzwe imibuzo uphendule ngamhlambe ngenza ubunezathu ezinqala ezenza ukuthi ungabi ingxenye yomhlangano. Kanti uphinde waqinisekisa ukuthi ukuxoshwa kwalamakhansela ngeke kudala izinxushunxushu ekulawulweni kwalo masipala. Cha, ukuxoshwa kwamakhansela kufanele ukuthi kudale inxushunxushu ekulawulweni kwamasipala. Sizokhumbula ukuthi la eMvoti ngo2012 kwake kwenzeka ngoba khona ikhansela laphuma emkhandlweni liphumela ukuthi laseline imihlangano eminingi lingezi kuyona. Uzokhumbula futhi ebaqulusini kwenzeke udaba olufanayo kunamakhansela akhishiwe ngendlela efanayo akuyona into entsha. Mangaba nenxushunxushu hayi phela kusho ukuthi phela ngabe sesikhipha uNkulunkulu njengamakhansela. Amakhansela akubona uNkulunkulu izisebenzi nje zomphathi sisuke sikhethe ukuthi sizosebenzela abantu nokukhethwa kwethu sisuke sikhethwele yona leyo njongo sezemhlanganweni sizosebenzela abantu. Uma sesinquma ukuthi singakwenzi lokho kusho vele ukukhansela busuke kungasasifanele. Khona manjalo iqembu leIFP lithi lisazohlangana ukuze bexoxisane mayelana nenqubekela phambili. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisemvoti. Ake sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuye ezitolo. Siyakubingelela sakwamukela mungabe usanda kusijoyina nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili namhlanje. Kwethulwe Isigodlo Sesilo Ondini ziyakhala ezaseLesotho ezisebenzela eNewcastle kanti ke ziyayishuka Imbodla kwasemvoti. Abahlali basehostela kwaMashu esigcemeniswa kaA sebekhale ngokubanjisa udonga lokwandiselwa ke izindlu zabo ekubeni kwabhidlizwa ababehlala kuzona osekuze kwaphela iminyaka eyishagalombili zingakhiwe. Kumanje kunezindlu ezakhwa ngonyaka u2016 ezikhona kodwa ke ngokuthi kazanele kwagcina kungangenanga umuntu kuzona ngenxa ke yokugwema udweshu. Lesi isakhiwo sezindlu zasehostela lakwaMashu okuvela ukuthi zaqala ukwakhiwa ngonyaka wango2016 kade kubhidlizelwe abantu abalenganisela ngaphezulu kwama200 kodwa kuze kube manje abakaze bangeniswe kulezi ndawo. Into evelayo kuvela ukuthi ngesikhathi sezakhiwe zakhiwe ukuthi izokwazi ukufaka abantu abangu96 okwabe sekususa umsindo kumphakathi njengoba iningi labo becuphe ezindle zemjondolo. Omunye wabahlali okwakumele athole indlu kule ndawo
uthi sinzima isimo abahlala ngaphansi kwaso ikakhulukazi njengoba kunanesimo sezimvula. Isimo sinzima khona njengomuntu ukuthi akaze ngihlale emjondolo njengoba ngengaka. Empilweni yami akaze ngihlale emjondolo ngafikela ngahlala la emablocksini kuze kube manje ngihlala njengoba sengicuphe emjondolo emva kokuba sengikhishwe sokudijiziwe kwakhiwe idizi sengihlala emjondolo kaMfowethu. Kuze kwena manje kodwa isimo asisihle sihleli ngosiza empeleni. Umandla Nkosi lo wakwaNtshangase Block Sherman la manje into ekuyona sithanda ukuthi sikhathaze kakhulu ngoba kade befikile ithimba lokumasipala la lithi lizoqhubeka lakhe lapha yana liqedele lapha esitezi lesi sasilapha ya lokhu bahamba lokho kuze kube manje angazi ukuthi konakele lapha konakele khona abantu lokhu besithuka njalo bethi kanti koqedelwa nini songenani nendlini zethu angazi nomasipala nomkhulumeni akayikhiphi imali yamahostel ngoba phela la izakhiwo ufuna sakhelwe nathi bakwazi ukuthi bahlala abantu ngesimo sendlela lokhu mina kungikhathaza impela emphefumulo wami mubi emphefumulo wami usemuhle kahle ngento enziwa kwesikhathi umasipala wethu angabi nalo iqiniso lokuthi enze izinto ngendlela efanele. Sengineminyaka ke ngino 40 years ngihlala ehostela kuleli hostela sesinenkinga njengamanje ngiyanqamulela nje ungakhiwa kwezindlu zabantu abantu bakhishwa la balapha nesigcemeni sami sikakhanyile bafaka endaweni ebheda imjondolo bakhwela imjondolo bahlala khona manje le mjondolo malina izulu imvula iyangena phakathi bayanethwa abantu izindlu zabantu zimile lana. Ukhansela ubesephinde solinhlese yezepolitiki njengoba ngesikhathi lezi zindlu zakhiwa zayekade engaphansi kaWard 39 okwakuyiwadi IFP kodwa kwathi mangabe seyiphelile kwaba nohlelo lokukhanya kwemingcele langena ngaphansi kaWard 104 okuyiwadi yeANC. I-demarcation mayichazwa ayenzi meaning but baye bekutshela ukuthi population iyakhula but sina siyasibona ukumanipulate nje inamba ngokuzuza ngokwepolitiki because ihostela selihlukene kawu3 manje sino what 39 sino what 46 sino what 104 of which is abahlali they are against yonke leyo lokhuzana because ngokwe census already number yase hostela is huge akufanele ngabe sinama ward 3 ufuna abangapheki kwalokho ngoba iward ifanele ikhandwe u19,000 wabantu la hostela si more than 80,000 wabantu ngokwe census so it means vele mhlawumbe la isikhona ngabe iward nangale kanjalo so vele wona u3 uma ukhuluma ngeinamba awanele kufuna ube na more uma ukhuluma ngokweinamba but uyayibona nje ukuthi kuhlengehlengiswa izimo zepolitiki. Ongukhansela wakaWard 104 uthi ngesikhathi engeno yenzile imizamo yokuthola kabanzi mayelana nale project alezindlu. Iphutha elenziwa iproject ukuthi ngesikhathi likhipha abantu lithi mase libuyisela ama-units libuyisela ama-units angaphansi kwesibalo sabantu abebekade bethenzisiwe ukuthi bazongena ezindlini zabo. Uthe sekwenzekile lokho kwase kuyacaca ukuthi izitezi uma ngabe seziphelile ubani ofanele abuyele ubani ofanele ahlale ngaphandle. Usihlalo wekomiti zokuhlaliswa kwabantu eThekwini uthi uzolilandelela lolu daba. Sizoqinisekisa ke ukuthi njengoba selileswe kwi-attention yethu sizobe sesenza i-follow up ukwazi ukuthi inkinga ngempela kudala ukuthi kube nokubambezeleka sekunesikhathi eside kangaka imbangela yakhona yini. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1KZNTV uchannel 261 ngesehostela kwaMashu. Sekumi ngomumo ukusingathwa kumqhudelwane webhola likanobhutshuzwayo okuhloswe ngawo ukuhlonipha ke nokuqhakambisa amagalelo kaMntwana wakaPhindangene iPrince Mangosuthu Legacy Cup. Imeya kaMasipala waseZululand uThula Sizwe Buthelezi uthi basezingxoxweni zokuba iqembu lesizwe lakulelela besifazane ibanyana ibe yingxenye yalomqhudelwane ngokuzayo ngenhloso ke yokuqhakambisa nokuvundulula ibhola labesifazane. uButhelezi ubekhuluma ngesikhathi kwethulwa lomqhudelwane kwelikaBanana.
ushaya ibuya umqhudelwano webhola likanobhutshuzwayo okuhlose ngawo ukuqhakambisa igalelo laloyo ongumsunguli weqembu le-IFP. Njengendlela yokukhombisa ukuthuthuka kwalomqhudelwano, imeya kamasipala waseZululand udalelwe ukuthi-ke baney'nhlelo ey'bandakanya iqembu labesifazane lelakuleli banyana ukubhekelela nebhola labesifazane. Kuyisifiso sethu njengomasipala ukubona ibhola labesifazane lithuthuka, likhangiswa, libekwa esicongweni. Siseyinhlelweni-ke nabaholi besafa ukuthi okungenani ibanyana ifike eZululand izodlala, iphinde ivundulule amakhono kubantu besifazane abathanda ibhola. Kufika kwePrince Mangosuthu Legacy Cup ifukula kakhulu umnotho waseZululand. Abahwebi abancane nalaba abanamahhotela nama-B&B ney'khungo zonke nje zabantu kwezokungcebeleka benza kahle kakhulu ngokufika kwalomqhudelwane. Ngakho-ke abantu baseZululand unyaka nonyaka basuke bekulinde ngabomvu ufika kwalamaqembu ebhola ngoba basuke kuzo beshiya umnotho, beshiya imali endaweni yaseZululand. Lo mqhudelwano wasungula ngonyaka u-2017 yiloyo owabe engamele iqembu lamaZulu phambilini, kanti lo mdlalo ubandakanya amaqembu akulesi sifundazwe adlala esigabeni se-PSL, kanti awusebenzisa-ke ukuhlola ukuthi ngakube asekulungele kangakanani ukuqala isizini entsha. Iqembu lamaZulu yilona elivikela isicoco, kanti abadlali bathi-ke sebekubheke ngabomvu ukuba yingxenye yawo. I think this tournament will help us to see how far we are as a team, as players individually, and it will help our coaches to see if we are ready for the upcoming season. We've got a point to chew with our opponents. We have played a couple of times now, and it has been a roller coaster because Bakonile win and that is a winner, and just recently we beat them here in KZN. So we are looking forward to this tournament, and we promise that we will bring an exciting team and exciting football, and we so wish to take the cup back home. It is more important for us as well to keep this cup in Lesotho because we know how much more it is important. Like I said, it will give us the indication as well how ready are we. Lo mqhudelwano uzobanjwa mhla zinga-29 kwephezulu Olundi, kanti iqembu iRichards Bay FC lizobhekana neRoyal AM, ebese-ke iMbabane Swallows yaseSwatini ibhekane namaZulu FC. Owamanqamu uzokwandulelwa umdlalo ozoba phakathi komakadebona beKaizer Chiefs kanye-ke ne-MC Tjatha 11. Indodana kaButhelezi iveze ukuthi okaphinda ngene uzizwa ethobekile. Umntwana lokhu kwathi inhlo indawo yaseZululand njengoba nazi ukuthi uLundo waliqala phansi ngoba ethi lapho okwawa khona amaqhawe akwaZulu ufisa uba kuvuke izinto eziningi ezivusa isizwe lapho. Ngakho-ke le tournament isho okukhulu kumntwana. Ngiyathemba amazwini akhe today nizwile esho umntwana ukuthi yena makuthiwa kune-legacy uyeza ayisho lutho kuye mangabe ingegama lakhe kuphela. I-legacy ifuneka ibe nomehluko ukuthi umuntu noma engasekho ukuthi umuntu aphile ngale kokuhamba kwakhe emhlabeni ngezinto azenzile, umehluko awenze kubantu ikakhulukazi intsha. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Ake siphinde sihlabe ikhefu futhi sihlangabezana kanjani masibuya kodayisa. Mbukeli siyakwamukela mongabe usanda kusijoyina ezindabeni zethu zanamhlanje, nazi izihloko esifolosa ngazo. Kwethulwe Isigodlo Sesilo Ondini ziyakhala izaseLesotho ezisebenzela eNewcastle, kanti-ke ziyayishuka Imbodla kwaseMvoti. Ake samukelana nansi ingosi yezomnotho. Irandi liwu-18.49 maliqhathaniswa nedola laseMelika, libe u-23.93 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane, libe u-20.38 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide-ke lona lingu-$1,934.92 i-ounce, kuthi uwayilo ongahluziwe ube u-$79.40 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo.
Iqembu lesizwe iBafana Bafana iphinde yavumela ukuthi izitha zithole kuqala igoli ngesikhathi inqoba kwi-Eswatini emidlalweni wokusonga iGroup A weHollywood Bet COSAFA Cup izolo ntambama ePrincess Makoko Stadium kwaMashu ngamagoli 2-1. Lo mphumela ke ufaka iBafana Bafana kowandulela owamanqamo alomqhudelwano ozodlalelwa ke eKingswellithini Stadium eMlaza ngoLwesihlanu. Bese kungokwesithathu ke kusukela kuqala eCOSAFA ukuthi iBafana Bafana ivumele ukuthi ke izitha zilishaye kuqala igoli njengoba yenzile ke koweNamibia nakoweBotswana. Amagoli kokunqoba eBafana Bafana avalelwe enethini uTshegofaso Mabaso. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu omnyama indlela zimhlophe siyaziguqisa ezanamhlanje sihlangabeze kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.